Ya, vele ungangenza. Mani ukubuya nokutshela indoda yami masibambile emsebenzini. Usakhona. Mathematics. Mathematics, vuka. Ukhuluma nobani manje? Ngiyaphupha. Ah, awungeke ukuthi uyaphupha uthi utshela indoda yakho usihambe emsebenzini ukuthini. Hayi. Mbani umele abuye la? Ukuphupha licala. Ukuphupha sicala kodwa ngeke uphuphe into eliqiniso. Kumbe ngifela ubuthongo bami. Hayi, angeke uphuphe into eliqiniso phela lento yenza ukuthi kutsho ukuthi mina ngima ngisemsebenzini kungena abantu la. Isikhathi sesitshayile sokuthi emsebenzini vele sokumele uhambe emsebenzini. Ah, sokulethi. So manje uyabuya. Ubani bengiphupha? Vuka emsebenzini bengiphupha mina. Mina ngisahambi emsebenzini. Hayi bo kanti licala ukuphupha. Hayi ikhanda lami selibuhlungu. Hayi vuka emsebenzini mani. Ngikhanda lingavele libe buhlungu sentayini. Hayi kungeke phela manje ngeke ukhulume into ekhona ukuthi mina indoda yakho sihambile emsebenzini ungaphupha into enjalo. Bengiphupha kodwa dali. Hayi. Ngathi nami ngizobona ukuthi ngihamba njani emsebenzini. Hamba phela emsebenzini isikhathi sesitshayile. Emsebenzini ngiyahamba kodwa wena uzosala nobani? Ngasala ngedwa ngithi. Wena ubuza ukuthi kunomuntu omele angene lapha. Bengiphupha ngathi kumele ngifele ukuphupha. Hayi phela mina manje angeke ngisasebenza kahle. Into emele uyazi ukuthi mina ngumantshingelani uma ngile. Hayi bengiphupha dali, hamba. Awungeke ungenze ngiyakurikita ngudladla mina ngudladla. Ungamenzani udladla, udladla ungamenzani udladla. Kunjani? Right. Hayi ngiyaphila. Kodwa angikho right. Indaba. Uzobuya yena. Ubani? Hayi bengithi ngiyemsebenzini. Eish. Kodwa ngicela ungincede, ngicela usondele ungincede. Eish, yazi angikho right khona eqinisweni. Ukhuluma ngani Dlando ubani ozobuya? Ngithi yena ngoba ma ngingekho angikwazi ukumbona ukuthi uyabe ngenile endlini yami mina ngingekho. Ubani? Ah kodwa into amatamatisi angenza yona mina ngingithande eqinisweni yenza ubuhlungu. Wenzani matamatisi? Uthe uyabuya umuntu la manje umuntu wakhona inkinga ngimazi ukuthi ungubani. Uyabe siyaphi? Uthe kumele kuqale mina ngihambe mina. Uyephi emsebenzini? Eh. Hayi Dlando hamba emsebenzini akulanto nje okukhuluma ngayo wena. Hayi macici sondela lapha ngicela Wena ungincede. uzizwa nje ukuthi uthini? Ngicela ungincede, ngicela umkhangele umuntu lo obuyayo ungitshele umuntu lo angabuya lo. Okay Dlando hamba emsebenzini. Hayi kodwa angayi emsebenzini. Hayi mina emsebenzini hayi. Thi mfonele ubhosi wami. Mfonele ubhosi wami phela kuyenza. Manje kayibambi. Oh. Bosi. Ngudladla okhulumayo kodwa manje ngimsebenzini namhla ngeke ngikwazi ukubuya. Sengenze i-accident ngeteksi ngabhewuka ngafa. Ngizolitshela kusasa ukuthi mbulewe yini, ngishayeke kabuhlungu. Hayi, ngiyabuyela, hayi, ngiyabuyela. Umzukulu weshona, mzukulu.